How do you feel? I was always positive about today's matter. But all the same, everything is alright. Adedelwe mahhala uJoe Sibanyoni kanye nabanye bekade boshwe nabo anqale ngobingelele ngwamkelele channel yaMasweti Mina Production. Mangabe uqala ukufika ngicela isiqiniseko sokuthi uqobo subscribe ngaqoqo bale video ushawa like bese kuyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu lo enimbona esithombeni uJoe Sibanyoni ongusomaqhuzu noma oyisikhulu samatekisi ikakhulukazi esifundazweni saseMpumalanga. uJoe Sibanyoni lo uboshwe kanye ke nabanye abathathu ngamacala okuxhaphaza umuntu ebemxhaphaza-ke ngokuthi-ke bemfune imali ngenkani. Lo muntu-ke bavuleleke icala uthi imali abebekade-ke sebemphuce yona ingaphezu kuka-2 million. Kahle kahle nje isamba sakhona sithi-ke asibe u-2.2 million wamarandi. Namuhla-ke bebekade bevele enkantolo yaseMpumalanga mayelana-ke nesicelo noma-ke beyofaka isicelo sebheyili. Ngeshwa-ke umshushisi wecala labo wagcina engafikanga enkantolo, umshushisi we-NPA. Inkantolo-ke lokhu ikuboneke njengokudelela. Inkantolo yabe-ke isixolisa kuMr Sibanyoni yathi cha Sibanyoni, siyaxolisa kuwe kanye-ke ney'nsizwa lezi esikubophe nazo. Lo muntu okumele ngabe uyanishushisa njengamanje akekho. Siyaxolisa ukuthi sinimoshele isikhathi, ningahamba nibuyele emakhaya. Yabe-ke sibadedela mahhala ha. Ithe ngabadedela-ke inkantolo yabe-ke sivulela umshushisi icala lokwedelela nokungayihloniphi inkantolo. Same time imantshi yabe-ke sikhipha-ke i-warrant of arrest sithi-ke ake nimlande nizomvalela khona-ke ezochaza kahle ukuthi-ke lokhu akwenzayo kwenziswa yini ukuthi-ke adelele inkantolo yami kangaka. Kanti-ke ne-NPA nayo ibeke isimisa kancane emsebenzini yathi-ke ndoda siyakususpenda ngokuthi-ke awuhloniphi futhi-ke awuthathi serious umsebenzi wakho. Nganza kwethu lokhu akusho ukuthi icala liphelile, kusho ukuthi udaba lwakhona luzothukumiswa nje kancane kubonakala izizathu naye umshushisi akwazi ukuthi-ke ayichazele. Kodwa-ke okwamanje nje bangaphandle oSibanyoni nalaba bekade esolwa nabo yize-ke noma ngoLwesihlanu esiphuma kuwo yayikade-ke ishilo le-prosecutor ukuthi-ke ayizukwazi ukuphumelela enkantolo namhlanje ngalesikhathi besikade-ke sibekiwe. Omunye umuntu uyayibuza ukuthi-ke pho kungani imantshi ithatha isinqumo sokuthi iqhubekise i-bail hearing yala madoda ekubeni ebekade eshilo umshushisi ukuthi-ke akazukwazi ukuphumelela. Omunye-ke kuma-comments ukuthi-ke ikhona lokhu okwakade-ke kushiwo umkhwanazi ngamajaji akuleli loMzansi Afrika. Nganza kwethu iy'nhlangothi sihlukene kaningi. Omunye-ke uthi-ke uprosecutor kungenzeka ukuthi khona mhlawumbe asebemfumbathise khona noma mhlawumbe-ke sebemsabisile. Omunye uthi-ke kungenzeka ukuthi-ke ijaji liqhubekise ngamabomu i-bail hearing ngoba-ke lazi ukuthi-ke umshushisi akazubabikho ekugcineni lamadoda azohamba nje mahhala kanjalo. Akuhlangane nama-comments ungitshela ukuthi-ke wena ucabangani, ngabe ngempela yini eyenzakele kulolu daba ngokucabanga kwakho. Ungakhohlwa ukusubscribe. How do you feel? I was always positive about today's matter. But all the same, everything is alright.